oluthatha lapha kuKing Nuba 3 chapter 7 lithi ngizolisho nje ngidlule nje uyolifunda online masolithola Nkosi Nkosi uyasho Pastor Nuba uthi ngokaKing Nuba 3 chapter 7 sizothatha ubuqohedwa ezweni Nkosi uthi lapho khona ubodle izibili imboco ezweni uthi Is the Black Life TV khona ke umuntu engizombiza qala ngizombiza kanje ngishintsha environment yabona cela ungene wena ngashiya mina awuthembeka angithi ngizothola ngcono cela ungene wena ngashiya mina awuthembeka angithi ngizothola ngcono
lalelani nangi mina inkosi amabhinqa into vele uyishuthi uyibuka nje njengobani nje ubani ongavela nyathele kwaJames nje ngemiliyoni ehamba ngesihlangu sika 2.5 esikabani esiyabiza kakhulu xawona kuyibiza le mali ngicela uvele ngimnike xa ngimbonge bantu ngithi sithathe simnandi ikingdom phase manje la isibakhona idumani abamhlophe isingakise bayivumile yiqasana bana ephuma phase mountain emzimkhulu kalazithi isibonzi awusoni manje sifuna bayivumile phosini bayivuma ngala bangiza mkhulu bayivuma khomalisa bayivuma kuzani awubantu basifuna manje sifuna wathanini hayi Ngiyaphila ezweni. Ukhuluma lo boss wami bonke bakwethu. Ngixolise kakhulu nje ngokuza namhlanje ngingaswenkile. Ngiyangazi ukuthi ngigqoka sezweni nami namhlanje ngigqoke nje abanye abantu yabo. Ngigqoka njengabo ngoba sekade ukuthi ngiziphakamisile. Ngithe namhlanje njengoba nje sibesemncwabeni ngigqoke njengabo nje bonke nje abaculi njengoba ningazi ukuthi ngumnkosi yabaculi ngicula kasezweni bose ngicula kasezweni ngazi ukuthi ngicula kasezweni bakwethu futhi ngigqoka kahle namhlanje ngigqoke kabi kakhulu angizifuna ngigqoke kabi kanje ngiyaqala ukugqoka isuti u4000 kuphela u4000 iyaship lelo kuzana ngijwayele ukugqoka u15000 ngishalo uThobani Mabika ke lesuthi le uthi angegqoke nje abanye abantu kungathiwa ngiziphakamisile mangiphakathi kwabantu angifuni ukuthiwa ngiziphakamise ngoncane ngigqoka uBrentwood mina ngiyangazi ka 3.5 angugqokile namhlanje angithi ezweni bakwethu uKingduba lo inkosi yabaculi inkosi yababhinqa inkosi yezinceku inkosi yabafundisi inkosi yabafundisi inkosi yodali inkosi yakho konke nje ngafika umkhosi ublahile wema bakwethu ngithi wema yimi uKingduba yimi inkosi nje kufanele bami ngenelunge oyoyo bakwethu kuphinde mawuphasta bakwethu ikhona leli verse olithatha lapha kuKingduba 3 chapter 7 lithi ngizolisho nje ngidlule nje uyolifunda online masolithola Nkosi Nkosi uyasho Pastor Nuba uthi ngokaKingduba 3 chapter 7 sizothatha ubuqohedwa ezweni Nkosi uthi lapho khona ubodle izibili imboco ezweni uthi ngemali yakho yokugcina uthenga izibili imboco ezweni ngo100 rand wakho uphudle ezweni udle izibili imboco ezweni uthi onemali ubodle izibili imboco awuthenga izipahla awuthenga udle imali sidle pizza sibudle imali ezweni ngokaKingduba 3 chapter 7 wema ngizophela ke lapho ke nami ngizoba khona eBhayibhelini ngizozi-eda nje ngizozi-eda nithi manifunda nje nibuyisa ithemba ngoba niyazi nani ukuthi ngicula kahle ezweni make ngacula nje ngithi liyabuya nje ayithemba wema make ngacula nje ithemba liyazibuyela ezweni angithi niyazi nani make ngawuvula nje umlomo ngoba ngicula kahle ezweni akekho umuntu ocula kahle njengami ubabona nje naye ngiyakufundisa manje ngifuna shaye lo shunu wami uJugo akithi uyawazi ushunu wami ithi wema sezesacula kahle ezweni isho wethu wema ngiyakufundisa bakwethu ngibonge kakhulu uzocula kahle njengami naye bonke bazocula nje ngevoice kaKingduba ngithi wema kase ngacula kahle ezweni ayayay wema okay siyabonga kakhulu It's the Black Life TV.